moya ufisa le ndaba sixoxe nje kahle abazalwane bonke bayizwe ngiyafisa nje ukuthi silalelisise kahle ngicela nithi ukukhuphula nje kancane ngizizwa ngiphansi ngicela Mbongwa ungidlalele uthi Iyesa Inkosi Glory to Jesus. Niyaba libulale. Alaleli ngokubulala. Fana gcina kubhisile. Ukuze libathi lento ngeke isaphinde iphile. Usela ngebizele lokho. Lenza mikisela yini into entshontsho usathane utshontsha i-authority. Yeba. Glory to Jesus. Antshontsha identity. Glory to Jesus. Hallelujah. Antshontsha iqiniso. My Jesus. Uyabona ubusathane thathela izinto usukazi ukuthi uqedile ngebandla. My Jesus. Azona zodwa lesi ayintshontshayo. Kodwa eziphezulu lezi. Ngoba into yokuqala umuntu uma efika kuKristu uthola i-identity yokuba umKristu. Yebo. Kodwa umusathane seyithatha into yokuthi ungumKristu wentshontsha usala uyini. Hey. My Jesus. Ngoba into ekwenza ukuthi ube novalo ngezinto ezirongo ongazenza i-identity oyaziyo. My Jesus. If I know ukuthi ngumntwana kaNkulunkulu yilento ezokwenza ukuthi mangabe bethi siyele ngale ngibheke kuyokwenziwani. My Jesus. Mina njengomntwana kaNkulunkulu ngiyafitha la. Mangibethe ngifithi ngenxa ye-identity engiyaziyo angibe ngisaya. Jesus. Abesentshontsha iqiniso. Uyabona uma sekhamba iqiniso ngisho emntwini nje impilo ayikho. Ngoba konke kuyefana. Konke kulungile. Uyabona lento babadela ukuthi ufica umama egobongaka ihamba nendodakazi yakhe nayo igobongaka iyakutshela lento uthi iqiniso Esekho. akekho kuzo omunye bayefana. Kulahleke ini iqiniso manje ibandla amalanje kela iqiniso liba njani. Glory to Jesus. My Jesus. Athatha igunya leli gunya esilithola kuKristu yilo leli gunya abazalwane esima ngalo sikhuza imimoya noma ibingahlasela kangakanani kodwa uma sinegunya sithi sibiza igama likaJesu kuzwakale ukuthi libizwa abantu beku-authority abantwana ngoba libane libizwe kodwa libizwa umuntu anobudlelwano. My Jesus. Angifuni ukuya phezulu ngene kumoya ngcine sengasaqedanga anti ngifuna ukuyiqala kodwa nje igunya yilele elenza sifike abantu bethithibele beshaya amathini bethi kuzizulu sesiphuma banegunya ikhathamaya ilabakhanda abanegunya bayakhamba akusho abachansana kusho abantu abanobudlelwano bathi babebheka after 5 minutes ukhanye zazi ngoba kuma abantu abane-authority. Glory to Jesus. Baze bavuma umakhelwane wami ngelinye ilanga. Hallelujah. Bathi ayiyi imkhuleko sesingamane sithini kodwa imkhuleko yona iyona esiphephisiwe. Kahle kahle ufana nathi ngasikhukhulekile kodwa sinde ngomkhuleko. Glory to Jesus. Ngoba kufanele siphume sinegunya abazalwane abangathi babesaya amathini nathi sishaya amathini njengabantu abangenalwazi thina sinegama alinaphambi amagama sinegama elinamandla. Jesus.
ukuthi siphinde sishadele njengabo kodwa thina sinegunya abangenalo bona. Hallelujah. Akade ukuthi nathi asisebenzi njengabo kodwa thina sinegunya mabeshaya amathini sibiza igama. Hallelujah. Jesus. Hallelujah. Hallelujah. Thina sine identity kuKristu. Jesus. Kodwa uSathane iyona entshontshayo. Uma seqala lento yakhe yokuntshontsha, uyayithatha i-identity yethu, athathe i-authority yakho, ikholwa livele litatazele linayo uJesu. Glory to Jesus. Ligcine selibangisana nabanye ama-alteni kuyobangiswana ngeyiwasho ngoba kalazi igunya. USathane ulintontshile izolo ubebiza igama likaJesu namhlanje usegijima nabeyiwasho. Ulahle intshontshiwe. Hallelujah. Glory to Jesus. Athathe iqiniso elisezwini. Hallelujah. Iqiniso phela yileli bazalwane. Kodwa uSathane uyantshontsha lento yeqiniso. Antshontshe ne-kingdom culture. Glory to Jesus. Let's say kuKristu bazalwane sikwi-kingdom. And the kingdom is school in the culture yalo. Glory to Jesus. In culture ya the kingdom ithi thina siyathandaza. In culture ya kingdom ithi sibuye sizila nokudla. In culture ya the kingdom ithi siyahlanganyela siyadulisa. In culture ya the kingdom babazalwane ithi asikhali njengabantu abangenalo ulwazi. In culture ya kingdom esibuya. Bebona abantu nje bayigqoka bavumule bathi iculture yethu iphe yethu iculture bazalwane. Iphe yethu iculture. Thina ethi iculture sesihlulekile. Glory to Jesus. Ethi iculture sesihlulekile lesis. Ethi iculture sesihlulekile. Glory to Jesus. Sihlulekile kweyekhi iculture bazalwane. Uma ngabe bekhala sikhala kanye nabo kanti thina fanele sithandaze. Uyezwa bazalwane. Thina singabantu bomthandazo. Asiba abantu bakhala nje singenalo ithemba masikhala sikhala kuye yinakujelebiya ethi bizani bongabasifazane abahlakaniphile baphuthume bazokhala bakhalelana kanti igazi liyachitheka phandle bafelana abantwana bethu bafunana abantwana bethu kuyithakamisa shoda besifazane abagcwele inyembezi ushoda abesifazane Sathane untshontsile i-kingdom culture ngoba lokhu it's the part of the kingdom culture ukuthi uma chitheka igazi kuphuma abesifazane abagcwele ukuhlakanipha baye entabeni babale phansi bezisu bathi hayi siyaqaba kingdom culture mayisintshontshiwe iyomenyezelwa-ke imkhuleko. Siyathandaza siye entabeni akuveli muntu. Why? Isela selintshontshiwe. Awuphindela Dlamini ongifundele. My God, my God, my God, my God. Nokubulala nokubhubhisa. Mina ngize ukuba babe nokuphila. Babe nakho ukuqina. Angifanele ukuthi ngiye la kuJesu. Ngila kwi-invasion ekhuluma ngesitha sintshontshe. Yeah. Mayisentshontshiwe iculture ontshontshe i-discernment. Hey, Bible. Sasingena noma ikuphi nje. Sidle noma yini. Senze noma ikanjani. Discernment ayisekho. Asisakhona ukuhlola umoya. Sibotha sibelong thina kulombuso. Noma ikuphi nje sivele singene. Benza amatiye siphakathi ematiyeni. Kakhulu emsamo siphakathi siyodla inyama. Silahlekelwe sintshontshelwe. I-discernment. Hey. Alright. Bese ke antshontshe i-altar culture. My God. Yini i-altar culture? Umthandazo. Amen.
wawuvuka ebusuku uthandaza antshontshe usathane, wawuhamba uye entabeni antshontshe usathane, Hey, Jesus. wawufasta uzila ukudla antshontshe usathane. Usuphila nabo bonke nje ipapa from Monday to Sunday, Sunday to Sunday. Sela lintshontshile. Wenzakalani ke uma usathane sentshontshele lezi zinto? Ibadla esikhundleni sokuthi mabedumisa laba badumisela ukuthi sibe ne-encounter bayasi-entertaina. Wonke umuntu nje angeke alinde ukuthi kufike iSunday bezo-entertaina, instead of badumise sibe ne-encounter, sihlangane nesizekulu udilile imithwalo besiyithwele basithathe bayosifaka wadisela basentshotshile baqala be-entertaina. Yingakho abantu abaningi beyishaya ithomoyi neqheqha ku-social media. Inkinga yabo ba-understand ukuthi usathane mawenza into ufaka ispirit se-entertainment. Ufuneka abantu kabanomoya abazoyidrayiva bayidrayive babuye bayibambe, babuye bayibambe bathi oh bafana sesifuna i-encounter manje, sesifuna ukuhlangana naye manje, ake kume ukutshikizwa kwenyama, ake kuvuka into yasekhaya, ake kuvuka into yaphezulu, ake sitholane naye. Athi noma sefuna ukugive up kuhlabelele. Hey, Jesus. Hlabelele ntombazana uthi nama ngasiki phunyuke kanjani bathina senakhoneni usathane besemshantshele baqhubeke basho nama ngasiki phunyuke kanjani. Hey nama ngiyaphila yilaba ngiphunyukile awathengu angeke ngisakiyeka basebenza ukho kodwa nokuthi usho kanje Jesus. My God. ezokuvuka into zakhe. Hallelujah. Hallelujah. ezokukhona ukubuya yokuhlehlana Jesus. ngoba ba-entertain Hallelujah. kodwa basenza sibe ne-encounter. Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Manje usathane besentshontsheleke ayikho i-encounter, kuyatshikizwa nje kube mnandi kutshikizwa phela phunywe khanje ngemakhaya uzawubuya futhi next week tshikizwe hlale kanjalo phela. Hey, Jesus. Izwi likaNkulunkulu abelisaba iqiniso liba imotivation. My God. Tima. Abazalwane bathanda ukumotivatwa kunokutshela iqiniso. Ngokhuluma iqiniso lezwi balimala. Athi umuntu ubesho kimi. Ngishumela kobani njengoba ngishumela manje. Kithi. Manje ubani ofanele ngisho kuye? Uma ngeke ngisho kuye. Yeah. Kodwa sithe masesitshontshile nami ngizoyibona ngirong. Okay. Ngisabe nje ukusho ukuthi ifebe neziphingi asinakulidlifa. Hallelujah. Ngesabe. Jesus. Ngoba khona into esintshontshiwe kimi. Ngoba nabashumayeli bantshontshelwa. Abona sebeshumayela ukubathwa kwendlebe zabazalwane okungabasindawo. Hallelujah. Jesus. Sonke ngoba umuntu washaya isono balimala abazalwane. Bantshontshelwe. Yabona umuntu ontshontshelwe i-identity akamind ukufuna izinto zangaphandle sizokweziwe la. Hallelujah. Ungakhathazeki untshontshelwe i-identity akasazazi. Yingakho ecaba ukuthi lana sezweni kuyafana. Hallelujah. Kakufani bazalwane. Yeah. Futhi asisoze kwafana. Kunezinye igruphu zangaphandle esiyofuna siyithulise ikeyboard uma into yayidlala Yeah. ngoba akufani. My God. My God. My God. My God. Glory to Jesus. Hallelujah. My God. I-comfort ireplace i-conviction. My God. Umuntu abe comfortable esonweni noma kushunyayelwa angabi convicted. Kuyezwakala bazalwane. Yeah. Angabi convicted
noma kushunyayelwa ngoba usethu comfortable ngoba isitha sitshontshile kuyi-identity yokuzazi ukuthi ubani yantshontsha kwesatshwa kukaNkulunkulu. Manje umzalwane mayengamsabi uNkulunkulu akamayithi ukuyolala abuye ahlale ngathi abonakale lutho aqhubeka nawo onke ama-duties. Akamayithi ukuhamba ayobhula ayobuzwa agabe afake amabhande aphinde azobhabhula yini. Angeke sebekhona amen. Hallelujah. Ulahlekelwe i-identity ungakhathazeki ngayo ungamlibaleli futhi ulahlekelwe khona ukuntshontshiwe. Hallelujah. Yingakho engalibona iqala ngoba isela lifikile lantshontsha. By Jesus. Oh, hallelujah. Glory to Jesus. Glory to Jesus. Hallelujah. Mzalwane ba uyakhululeka nje ukuhlala esonweni ingabikho nje into emhluphayo. Khohlwa ngenhlambuluko uyozafe nayo. Elokethu uhlambulukile uNkulunkulu aphinde lentweni eyodwa aphinde athi ngihlambuluke uNkulunkulu aphinde ayiphinde. Sometimes when church man ukubonile yakho ukubonile so go on no problem naye ngalibona iphutha isela lintshontshiwe. Glory to Jesus. Abashumayeli bafuna ukuba relevant. Funa ukuba relevant ahambisane nezikhathi. Kuthe kushunyelwa kanjena manje. Akusashunyelwa kanjena. Asakajwe isono. Bavelaphi ohadeni. Abasakhuluma lento yokuhlukana nesono. Ayisakhulunywa lento manje. Umzalwane enza amanyala bese ethi uMongcwele akamtshelana. Jesu. Ukunaye noma wamgcine khona. Hallelujah. Abakhona ukucabanga ukuthi unento kanti wagcina ikhona. Ngoba uMongcwele akazi ukutshela ngabantu. Ubusemanyaleni wena. Jesus. uMongcwele waphela uzoqala ngami. Athi esiphilo kuhlebe ngoba. Hallelujah. Lokhu kuhleba ngokwakhe. Lenzondo ngeyami. Before ezokutshela uma ngubani. Hallelujah. Ubasapha umoya okutshela ngabantu ubheda ungakutsheli ngawe akusiwe kaNkulunkulu. Jesus. Akusiwe kaNkulunkulu. Hallelujah. Glory to Jesus. Hallelujah. Bashumayeli bafuna ukuba relevant. Bashumayela i-prosperity kuphela. Ukunqaba kwezimoto, ukunqaba kwezindlu. Asinqabi lutho sihamba ngokukholwa. Sihamba ngokukholwa sinqaki bazalwane. Akukho esizokunqaka sihamba ngokukholwa. Uma lithi izwi give and it shall be given. Nayo into esihamba ngayo. Ukuthi nje nqaka cha unqaki. Uyakholwa bese wenza iprinciple. Akekho amen. Kodwa uyakholwa bese wenza iprinciple. Asinqaki. Kodwa sesiqale sibanqakisa sesirelevant. Sikhuluma into ezobakitaza. Sithi hold on. Kodwa yini oyibambile kanye ubambeni wena. Lamanyana iwona sithi hold on kuona. Cha kuyalahlwa bazalwane. Hallelujah. Ngoba thina sinombuso esiwa. Silethe uJesu obuyayo bazalwane. Asikwazi ukushumayela into engelona iqiniso lezwi. Hallelujah. Uyabona ngivele ngibone bazalwane ukuthi uma lento bekuthiwa iyokwenzeka ibandla lisekhona leka mphika uKristu no 666 uma ibandla besiyosala sibe baningi ngenxa yesikhathi esikuso nangendlela esiphila ngayo. Hallelujah. Nama worshipper afuna ukuba relevant. Funa ukucula isingisi. Badlala upiyano akurong. Kodwa kurong mase ku relevant. Ngoba befuna ukumema mesh standard testing. Mani nike ngopiyano ngizawudlala intendeleli. Jesus. Uzwana ngadlula ke. Saniyaqhubeka nopiyano. Hallelujah. Glory to Jesus. Jesus. Yoba kulabo uNkulunkulu ekhulume kubo ngaleso sikhathi bafuna ukwenza njani kodwa bazalwane into yamithi asibi relevant. Asibi relevant. Thina sifuna i-encounter. Sifuna ukuhlangana naye. Whatever esiyenzayo siyenzela his kingdom. Asiyenzela uku-entertain.
umuntu azazi ukuthi uya-entertaina mzokwana iqolo lakhe lingajikisi kahle akafuni ukuhlabelela ngalo yazi uyasi-entertaina hayi bisinda nje inkonzo Nkosi yami ngoba namhlanje untando Nkosi yami hayi cha maana ne-entertainment yakho ntanga siyakwazi impela ukugcobela uNkulunkulu uyahlabelela kodwa waqala wasi-entertaina sokuthulisa ngoba sifuna i-entertainment sifuna i-encounter sifuna umuntu ongenela ekhala aduduzeke kusahlatshelelwa sifuna umuntu ongenela esindwa aduduzeke kusahlatshelelwa ethi umthwala udilika ngoba kuhlabelela abantu ababebungcweleni abantu abathandazayo abantu abaphila kwi-kingdom culture abantu abahlala kuyonda babuluzulu nemini abazulu zabo izulu liyanyela Jesus. Hallelujah. hayi abantu abajabulisa inyama umoya usale womile unjalo abafuneka banjalo Hallelujah. glory to Jesus Jesus. siyaqhubeka bazalwane siya number 2 ukubulala nizwile bazalwane uma sekuntshotshiwe abantu baya-entertainwa abashumayeli bafuna ukuba relevant abantu ba-comfortable esonweni noma ungashumayela kangakanani angeke azakuze ngoba use-comfortable ingakho ngithe lento ayenzeke egruphini but yenzeka kumuntu nomuntu kuyezwakala abazalwane yenzeka kumuntu nomuntu umuntu ontshontshelwe maye ntshontshelwe nje umuntu sekhonte intshontshelekile konke sekuyafana kasanandaba thandazile kathandazana akunandaba mayiphumelela amandla akhe akenankinga nalutho akabongi akenzi lutho untshontshelwe asizwe-ke mangabe sekukhona osekufile awumfundela uRevelation 3 verse 1 no 2 Nkosi yebandla laseFilipi noba ukuthi nakho akushoyo onawomoya abayisikhombisa bakaNkulunkulu nezinkanyezi eziyisikhombisa uthi ngiyayazi imisebenzi yakho ukuba unegama lokuthi uyaphila kanti ufile mase lintshotshile alihambi My God. liphinde libuyele emuva Jesus. malibona ukuthi kukhona okusanyakaza liphinde likuhlinye futhi kufanele kufe Hallelujah. ngoba makusela kunyakaza kungenzeka kuvuke My Jesus. so kuze kungavuka likuhlinye libulala My so njalo incwadi yesambulu ithi negama lokuthi uyaphila Yeah. kanti ufile My Jesus. yini le efile spiritual death before physical collapse sathana kaqala kubulale enyameni uzokubulala emoyeni Yeah. ufe nje emoyeni utholakala ukuthi ukhona enkonzweni but you are dead hey Oh, Jesus. ufile usathane ubulala iprayer life angathi ubeyintshontshile maye entshontshile ubuye ukhumbule ngo-12 ubuye ukhohlwa Yeah. kodwa mayiseyibulela ukhumbula lutho akusadidiki nokuthi diki usebulele usathane ubulala ubungcwele Jesus. ubungcwele okuyibona obuba umlilo phakathi kwakho My God. awu aningizwa bazali My Jesus. ubungcwele yibona obuwumlilo Yeah, my God. uyazi usathatha mayebulele bona qedile ngawo My Jesus. ngoba umlilo awusekho Yeah. abulale i-spiritual hunger for God Jesus. lento yokuthi uma ngabe ungayanga enkonzweni uzwe ngathi kunesikhala awusathanda phela ibulale leyo nto manje nje kufana uyile noma uya
uthandazile noma uthandaza ngamane kufa uyibulela ihanga awusenandaba nalutho ukuphenduka. Abantu bayeza ku-altar call baphakamisa izandla basuke lapho babuyele la kade bekhona qhubeka nayo leyo mkhuba. Sathana ubulela i-repentance ingakho konke kufaka akanandaba noma ngabe wonile akabonwanga nomboni akanandaba akusekho usathana intshontshile into yoku-understand ukuthi uma sengijena uJesu naye buya ngizosala kudinga ngilungise indaba yami. Usathana intshontshe leyo nto awusanandaba nalutho uthandazile ulifundile izwi uhlanganyelile hayi akunandaba nalutho. Kanti abazali ngicabanga ukuthi yini ebulela amasebe ubulewe ihanga for God. That's why abantu bengenandaba nokuyeselini ihanga for uNkulunkulu ifile bona. So whatever nje kuyafana abanandaba kodwa abantu abanehanga uthini bomsomlo ngathi lofika nini lwesithathu ngoba ngiyalangazelela